Amalungu omkhonto wesizwe alokhu ebuzile ukuthi umuntu ongakawujoyini umkhonto wesizwe uthembeni ngampela. Ngoba bathi ngokomthetho nje kumele umuzi nomuzi ube nomuntu oyilunga lomkhonto wesizwe. Ebese nawo futhi umndeni uyalijoyina leli qembu. Sanibonani, ngicela ukubuza. Uma ngakabe yona MK usalindeni. Yini ulindeni ngempela? Ngoba selokhu kwafika MK uyabona ukuthi hayi akaze kube nje kuyipolitiki. Akaze kube nje. Ngisamile nje emazweni ami ukuthi umuzi nomuzi kufanele kube khona ilunga le-MK bese umuzi wonke ube MK. In fact kufanele siwuqede u2024 iningi lethu si-MK. Angazi nje ukuthi umuse enye into kwenzakalani la kwenzakalani la kwenzakalani la